ngayimamela. Ngalobo busuku ngayitshela ukuthi ngizoyeka ukuyocansini. Ngase ngina 14 years ngizoyeka ukuyocansini, ngizoyeka ukuthanda abafana. But-ke ngisenze ngathatha i-decision le yayigood kakhulu le decision. But manje inkinga yami nansi. Inkinga yami ngacala ukuqamba amanga. Ngayeka ukuyocansini ngase ngiqala ukuqamba amanga, or ngase ngiqhubeka ukuqamba amanga. So ngaleso sikhathi-ke angisamtshelanga-ke ubhuti ukuthi mina sengithethe isinqumo sokuthi asiyeke ukuyocansini. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi ngithi mase siyekile sengasayi, mayenza ikhodi ngingasayi, kodwa angimkwatelanga ngibingelela. Wangibuza ukuthi